Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Nasisibalo sethu kuthiwa asisebenzise i-discriminant ukuze sibheke ukuthi izingaki inamba noma izindlela zokukhipha impendulo kulesi sibalo esiphiwe la ngezansi. Sino -3x squared plus 5x minus 4 equals 0. Ngikudwebele lapha yana igama elithi discriminant. Uzikhumbuze ukuthi bengikade ngikutshelile ukuthi yini i-discriminant, ngakukhombisa ukuthi yini futhi ikhiphelani i-discriminant. Kungenani ke ngizophinde futhi ngikukhombisa ukuthi yini i-discriminant. Sibhalile formula yethu le indlela esivumelene ngayo ukuthi lezi zibalo zenziwa kanjani. Siyayiqedelela la ngezansi ngokufaka i-square root sethu b squared minus 4ac equal ngase ezansi minus 2a. Ipheleleke i-formula lesisebenza ngayo uma senza lezi zibala. Sifuna nithina sifuna ukukhombisana ukuthi yini discriminant. Nayi ngiyisekela la. Lokho kuphakathi kwi-square root ikona esikubiza ngani nge-discriminant. Uzokhumbula ukuthi ngayo ke i-discriminant ngikhombise indlela ezintathu ezikhombisa ukuthi uma uwenza isibalo ke usufaka emqondweni i-discriminant uphawu lakho uma lishintsha kathathu uphunyelwa into enjengani. Ngikhombise la futhi eceleni ngikubhalele lokho bekade ngizama ukuchazela kona nasekuqaleni. Asithi uthathile i-discriminant yakho lokhu, discriminant yakho yiko kona lokho kuthola phakathi kwi-square root lapha kwi-formula yakho. B squared minus 4a uma uphawu lakho lithi greater than 0 uzoba nani nendlela embili zokuvezana impendulo kulesibalo. Uma uthatha futhi discriminant yakho uthi equal 0 kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthini lokho uzikhumbuze? Ngoba ngishilo ukuthi kunempawu ezintathu, kunophawu la greater, kunophawu la less, kunophawu la equal. Uma kunjalo kusho ukuthini u-equal? Kusho ukuthi kunendlela eyodwa yokutholani umphumela wesibalo sakho. Ngikubhalele la ngamagama. Khona nokwesithathu, uma uthatha i-discriminant yakho yona le phakathi kwi-square root b squared minus 4ac uma uphawu lakho manje luthi less than 0 sekuzothiwani ke manje? Sekuzothiwani akuzikhumbuze? Uma kunjalo ke sekuzothiwani? Khumbula ukuthi uphawu la greater litheni lithe kuzoba nendlela ezimbili zokuthola impendulo. Lwa equal lathi iyodwa indlela. Lana ke sesatshela ukuthi uma lu less than kunendlela enjani ezimbili ezixakaxakene zokukhipha impendulo. Asibele kodwa ke kwisibalo sethu ke nathi senze isibalo sethu sibone siphunyelwa yini. Naku nje base ngisekele o-A B nangu no C wami. Kangisiza ukuthi ngisheshe ngikuthole engikudingayo njengokuthi yini u-A, yini u-B, yini u-C. Ukuze isibalo sami sisenze ngokukhulu ukushesha. U-A no B no C phela usuke ubheke emehlweni nje ukumele lapho. Asenze isibalo sethu. Sithathe sisebenzise ngo5 endaweni zika x. Naku sino 5 squared minus 4 times minus 3. Ngikupha okunye okusalela ukuthi mhlambe singakusebenzisa. Salelwe u5 squared uzosipha 25 sibe unangu minus 4 usamile nje. Kodwa ke uma sisithi minus 4 times 12 sipha bani minus 48. Sisino 25 ke minus 48 minus 25 minus 48 nangu sipha u13 o negative. Ase 23 ngibhala indaba ya 13 engabe ngibhala u23 na impendulo yethu. Buku uphawu lethu ukuthi lithini? Uphawu lethu lithi less.